Umusa Mseleku umalume wami. Umalume ngihlale naye kakhulu ke ngisamncane, ngisafunda amabanga aphansi ezikoleni. Ngiyakhumbula wayengibiza ngoTiger umalume. Wayengikhonzile, yabona umalume indlela engikhonze ngayo. Mina ngifunda ugrade 1, ngiyakhumbula ngangiphatha u50 esikoleni. Wathi umalume eqala ethatha unkosikazi wokuqala uMacele. Ngase ngihlakaniphile ngoba ngiyakhumbula ukuthi ngangikhona endabeni zamalobolo kamalumekazi ngaleso sikhathi. Ngahlala naye umalume kwazi ukuthi uthola izinganeke. Ngiyakhumbula nje ethola uBhubesi. Igama lika Bhubesi walisusela ekutheni mina ngoba wayengibiza ngoTiger. Wasethi mshanami ngoba wayengibiza ngomshanami kuMusa Mseleku. Athi mshanami lo mfana omncane ngizombiza ngoBhubesi ngoba wena uTiger. Ngikhule nabo koMpumelelo mina bengimdala. Silusa bengibaqhatha nje kuyingane ezincane. Umalume wangitshena ezothatha unkosikazi wesibili wathi mshanami sengifuna ukuthatha unkosikazi wesibili manje. Ubona kanjani lapho? Ngathi mina malume mase kuukuthi into osoyicabangile futhi othandayo ukuyenza ungayenza. Wamthatha unkosikazi wesibili. Lapho ngase ngihlakaniphe kakhulu ngoba ngaya ngisho endabeni zamalobolo kwakuyimini owekhuluma nje ngangumkhongo wesibili ocisha bemkhulu. Kanti umalume beqala le ndaba zama reality show wangicela ukuthi mshanami ngoba sizoqala lento reality show nje ngiyafuna uvele ngayinqaba ngoba mina ngumuntu ongakuthandi kakhulu ukuvela ebantwini nje nokwaziwa kakhulu. Hayi wakwamukela lokho umalume nje kuze kube manje sine relationship nomalume. Abantu abaningi koShabeni baze manje indaba yasoShabeni. Mina oShabeni sinomalume besiya nje nominini. Mina nje bengithi njalo manginenkinga ngihambe ngiyoShabeni ngiyingane namanje ngisayo oShabeni. So ngimazi nje kanjalo umalume. Ngibhlungu lokho mangibona umalume bemhlupha omalumekazi. Ngoba nami iphupho lami ukuthi mase ngimdala ngifane naye umalume ngibe namakhosikazi noma mhlambe ambalwa nje awu7 ngoba ngibukela kakhulu kuyena umalume.